1 Corinthians chapter 1, verse 9. You are faithful, O Lord. You are faithful, O Lord. Every day, every day, every day. Every hour, you are faithful, you are faithful. Hallelujah. Kono ngangifundela ke. Nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Thandaza sisi. Baba wethu ongcwele, izwi lakho ekseni uNkulunkulu wethu liphilile. Baba wethu onamandla, dala ngalo uNkulunkulu onamandla, vula izindlebe zethu zakomoya ukuba silalele ukukhuluma kwakho ngegama lika Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Enhlizweni yami ekseni khona le ndaba yokwethembeka kukaNkulunkulu. God is faithful. Ezintweni zonke azethembisile wethembekile. Hallelujah. Noma ungasakubambanga okuningi, uma ungakubamba ukuthi lo nkulunkulu esimkhonzayo wethembekile. Hallelujah. Kwenye ndawo kuthiwa he is the same God yesterday, today and forever. Akaguquki. Umi wethembekile, ethembekile. Uma ngisenkingeni noma ngine challenge enzima, yazi ukube ne challenge uthi noma uyithandazela kube sengathi ngeke idlule. Ivelime. Noma uthi uyathandaza bese ngathi ivala nomthandazo ungakhuphuki. Enhlizweni yami kubuye lokho ukuthi Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Ngicabange inkinga ayiqaqa egcwele la eBhayibhelini. Ngithi if he is still the same, wakwenza ukuthi if he is still the same, uma kusenguye owenza ukuthi, uma kusenguye owenza ukuthi, hayi nami nali challenge yami uzoyenza man. Hallelujah. Ngoba kaguquki.
wethembekile. Lithi izwi likaNkulunkulu noma singethembeke thina akumenzi yena uthi angathembeki. Haleluya. Lithi kwenye indawo noma ithembiso zakhe ziziningi kodwa zonke zinguyebo zingu-amen. Glory to Jesus. Lithi lelizwi esilifundile uthembekile uNkulunkulu. Ngesingisi kwi-ERV lithi God is faithful. He is the one who has chosen you to share life with his son, Jesus Christ. uNkulunkulu wethembekile okukhethile ukuba ube mhlanganyeli nempilo yendodana yakhe uJesu Kristu. Hallelujah. Noma uSathane ethanda noma engathandi, but uNkulunkulu othembekileyo, he has chosen you. Hallelujah. Kukhona ikhathi la uSathane efikisa khona izinto sengathi you are not chosen. Sengathi uNkulunkulu akanazi ifungo ngawe. Listen, uNkulunkulu njengoba ekusindisile ukhiphe ezweni emhlabeni kusezulwini, and he's taking you right through the journey, and wethembekile kufanele akuleke akufaka ezulwini. Hallelujah. Noma ungavela inkinga endleleni, but Jesus is with you to take you to the promised land. Njengoba enza nakubantwana bakwaIsrayeli. Nakubantwana bakwaIsrayeli wathi kuAbraham, suka ezweni lakini ngizakusa ezweni elihle eligcwele ubisi nezinyosi ongalazi. Wamsusa wahamba indlela ende. Kule ndlela ahamba yona ziningi izinto ezavela endleleni, kodwa isigcino wafika eKenani. Hallelujah. Don't allow izinto ezivela endleleni zikuvimba ugcina ungafikanga eKenani, ngoba lokubizileyo wethembekile. Hallelujah. Ezinye izinto zivela emndenini zingagcina zikhiphile ungafikanga lapha. Ezinye zivela kuma families, kuma spouses, ezinye zivela kubantwana, ezinye zivela esikoleni, ezinye zivela emsebenzini, ezinye zivela emabhizinisini, ezinye zivela noma ikuphi. Kukhona okuma challenges okufuna ukuderaila indlela yakho, kube sengathi uNkulunkulu akathembekanga kanti uNkulunkulu wethembekile. He wants to take you from earth to heaven, and akujiki lokho. Ukhona okukhulumeka indaba ukuthi icebo likaNkulunkulu lingevinjwe umuntu. Glory to Jesus. Ngifuna ukuthi ke ekseni ake sibheke ukwethembeka kwaNkulunkulu bese siyahamba. Sihambe sikubhekile ukwethembeka kwaNkulunkulu. Don't put your eyes, ungafaka amehlo akho entweni ezizama ukuphazamisa nezizama ukubonakalisa sengathi uNkulunkulu akathembakanga. Ngoba this morning I want to tell you ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo wethembekile. Uthi kwenye indawo nginguthembekile igama lami, angikwazi ukuziphika. Hallelujah. Ngifuna sibuke indaba yokuthembeka kaNkulunkulu, sibuke le ndaba amaHebheru, le ndaba abantwana bakwaIsrayeli amaHebheru, ukuthi uNkulunkulu wayeshilo kuAbraham wathi mayisuka lena ezweni lakubo uzomusa ezweni elisha eligcwele ubisi nezinyosi. Ngihleke njalo uma ngicabanga le ndaba
ngoba uma umtshela ukuthi lelizwe athi akaye kulo umtshela ngobuhle balo cela ubisi nezinyosi uyasho khona ukuthi khona amaHethi namaJebusi nantontoni akasho ukuthi bazobalwisa allo akabatsheli ukuthi bafanele nilwe zeningene kule ndawo yonobisi nezinyosi because he knew ukuthi he is going to fight for them futhi uma ngabe wabatshela mhlambe babezothi hayi kungcono sihlale khona lapha kunokuthi siye lapha kuphela silwe khona kodwa ngiyadlula ke lapha uma sebefikile eKenani kufika indlala behla baya eGibhithe fast forward fika ngena uJoseph xa sekhona noJoseph bonke sebeshona khona bayobazigqila ngiyacabanga ukuthi wamanye kwakhohlakala ukuthi abadalelwanga kuba zigqila njengoba nawe ungahamba ngobude bendlela ukhohle ukuthi awudalelwanga kuba ilento iyona wena you have been chosen to share life with Christ. Hallelujah. That is your destiny. You are chosen to share life with Christ. But then Israel bahlala eGibhithe babazigqila bahlushwa kwakhona ama instances ayi3 igigaba ezu3 uFaro ezama ukucisha icebo likaNkuluNkulu 1 wafike wathi labantu bakwaIsrayeli bantwana bakwaIsrayeli bayanda banamandla ngoba as a chosen one njengokhethiweyo unamandla hallelujah noma sengathi untekatekani uyazidela but because you are chosen unamandla hallelujah uthi uFaro no labantu abafike la sibe noma sibenza igqila kodwa banamandla they are stronger than we are and bayanda therefore asakhe iplan yokuthi bangandi baphelelwe amandla le plan lesizoyenza sizobasebenzisa kanzima wayala ama slave masters ukuthi ababanika umsebenzi onzima bakha imboshongo nezindle ezinkulu becova izitini ngezandla bethola udaka bagqilazwa ngendlela esimangaliso beqedwa amandla kanti akazi ukuthi thina ndlo Jacob siqedwa hallelujah lithi izwi lenkosi the more besebenza kanzima the more begqilazwa was the more beyabanda and this was the more beba stronger hallelujah ngoba inkinga nama challenges afika endleleni some of them zifikela ukwenza ube stronger not to derail you zingakukhipha endleleni ekhaya uyothi share life with Christ cebo lokuqala lahluleka sebegqilaziwe bakhiswa itini ngezandla becova udaka benza konke bakhipha build emakhulu becabanga ukuthi bazoba buthakathaka they became stronger now don't allow yourself to become weak ngenxa yenkinga ohlangana nazo they are here to make you stronger hallelujah lithelinye ivesi akasilinge ngamandla ngesilinge singaphezulu kwamandla ethu before kufika ama challenges ufaka isikalo ukuthi kazi lo mntanami uzokwazi ukusithwala lesilingo uma ebonto amandla anciphile athi wathi uFaro asenze
Strategy number 2. Sehlulekile lapha siyabaqilazwa still ba strong labantu bayanda. Number 2. Watshela ama midwives ababelethisi ukuthi uma bebeletha ingane entombazane bayibulale. Sorry, bayiphilisa. Umfana bambulale. Siyayazi indaba. Lithi lenkosi kanti ukhona lababelethisi abamesaba uJehova bangakwenza lokho. Ngoba akekho ongavimba icebo lika Jehova ngempilo yakho. Wabuza uFaro, hey, ngibona abantu bayanda abafana lapha babelethisi kwenze njani? Ngiyithanda impendulo yababelethisi. Ithi impendulo yababelethisi, hey, Nkosi uFaro, sibhekane nesinye isizwe. Labafazi bamaHebheru banamandla. Haleluya. Noma ungasidela, uma ungumntwana kaNkulunkulu unamandla. Ungavumeli i-challenge nesilingo sikunqobe ngoba uNkulunkulu esezulwini ukubheka wena unamandla. Haleluya. Yamkhumbula uGideon ebhula ukolweni ecashe emhumeni esaba ebuthakathaka esidela. Hey my God. Ingilosi mayifika ayifika ithi hawu sawubona Gideon kwalandini. Ithi oh wena qhawe linamandla. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu makubheka akabona ubuthakathaka kuwe ubona amandla. Abantwana bamaHebheru banamandla. Wena umntwana omHebheru. Hallelujah. Hallelujah. UmHebheru. God bekhulunywa ngedeposit la. God has deposited to you power. Ungatatazeliswa kuSathane. Yazi uSathane utheza kuwe ebesaba. Ngoba uyawazi amandla kuwe. Uma unoJesu ngaphakathi, uyawazi amandla kuwe. Icebo lesibili labhuntsha. Ababelethisi abazange bawabulala abafana. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi amaHebheru anda aba more stronger. Oh my God. Ngoba we have been chosen. Sikhethiwe. Basibe nabahlanganyeli ukudla ifa kanye noKristu. Siliqala la emhlabeni. Zicula ingane zami lapha ekhwaya lapha ishaya ithi siqala lapha emhlabeni ukukhonza inkosi. Masifika khona le. Hallelujah. Labhuntshe lesibili. Waqala lesithathu. Uthi kwelesithathu wabayeka manje laba ababelethisi. Waya lithisi wenkosi waya kubantu bakhe. Manje uFaro wathi bantu bami sengiyacela nina sizwe sami ukuthi uma nibona kuzelwe ingane omfana niyithathe niyiphonse emfuleni Nile River niwashiye amantombazana ngoba labantu bayabona bayanda futhi banamandla. Icebo likaNkulunkulu lingevinjwe umuntu. Njengoba uNkulunkulu ekudale uthatha yena wakunika amandla. There is no one ongasusa lamandla akho kuwe unless wena usuke kuJesu. As long as usekuJesu unamandla. Hallelujah. Ingiphathe kabi le ndaba ufica ukuthi umzalwane uwile engakawi. Ngoba ukhohliwe ukuthi unamandla. Asashayidedele nje. Wathi omunye ngikhuluma naye ngithi ngiyamkhangibuyisa. Wathi angifundisi kuyafana nje lento engene kuyo isifo sezwe lonke. Kusho ingane encane 12 years yaba pregnant.
ngithi mntanami kodwa manje wathi hayi isifo sezwe lonke abantu basidedela before time bakhohle ukuthi banamandla and akekho umuntu ongasusa icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho unless when you give up. Icebo lesithathu wethu likhandile uFaro wathi amabutho lawa mebona ingane umfana bayifake eNile River kanti akazi ukuthi uphumelelisa icebo likaNkulunkulu. Hallelujah. Akazi ukuthi uma kaMoses naye eselizwile leli cebo uzokwenza njalo naye athatha umntwana uMoses amfakela lapha emanzini kanti sekufaka umuntu ozokhulula amaHebheru ezweni laseGibhithe. Akekho ongavimba icebo likaNkulunkulu ngamandla wafake kuwe. Hallelujah. Wethembekile uNkulunkulu. Ngithe Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Uma wathembeka kuIsrael evalelwa kuthangandi angabi strong but aligashule iplan likaSathane amenze be strong. Abinda afake elinye ugoqo uFaro aligashule uNkulunkulu abe strong. Aphinde afake elinye ugoqo uNkulunkulu aligashule kube khona ideliverance. Yini engahlula ke uNkulunkulu enze kuwe if he is the same God yesterday, today and forever. Hallelujah. Yini engenza ukuthi ahluleke? Is it God or yourself ovele wasurrender? Wavela vele nje into isifo sezwe bonke njalo sekunjalo. Sengizovala. Lithi izwi lenkosi la kuJohn 1:12. Bonke abamamkelayo wabapha amandla. Wabapha ayini? Hey my God. Ukuba ngabantwana akaNkulunkulu, to share with Christ the life of Christ. Wabanika yena. Uyabona lento yabona ngathi unzima ukusindiswa ngoba ucabanga uzokwenza ngamandla akho. Akuona amandla akho asebenzayo, akuona amandla akho akugcinile, akuona amandla akho akulwelayo, akuona amandla akho akwenzisa izinto. Amandla avela ngasenhla. Hallelujah. There is nothing that can stop you from doing anything ngamandla owathola kuJesu. uSathane angayifaka emgoqo, angayifaka emgoqo, ungawuthola umsebenzi usufundile unama degrees awu7 kodwa mtshela ukuthi unamandla. Angawufaka umgoqo izinto sibhede family yakho konakale konke, but don't give up because unamandla over that situation. Hallelujah. Angawufaka umgoqo kwifamily yakho kube everything upside down, abantwana baphuze benze konke baphambane nenkinga nento iyona, uzusabe nokuphumela eminyango ukuthi abantu bakuthi ngumfundisi onjani ingane zami, kodwa into afanele ngikhumbule ukuthi nginamandla. The situation engena kuyo nama challenges does not mean ukuthi amandla wasekho. I don't have to give up. You don't have to give up. Unamandla. Wahluleka uFaro. uFaro umele uSathane kule case. Esezama yonke imizamo to reduce amandla abantwana bakwaIsrael. He failed. Kunokuba phumelele icebo lakhe laphumelelisa injongo kaNkulunkulu ukuthi kuzalwe uMoses abekwe emanzini kwiNile River la ayecabanga ukuthi izongena khona abantu abazolahla abadliwe izingwenya, kwangena umuntu ozokhula khona aphuma khululiswe saIsrael endaweni la kufanele kufe khona abantu kwaphiliswa abantu. That's what God is going to do to you. Ngoba umthetho wakho uphana ngamandla bese banokwethembeka. Wethembekile uNkulunkulu.
Hallelujah. Ngifuna ukusho ukuthi angathembeka nakuwe namhlanje sesothandaza. Nakuwe ngathembeka. Angiyazi inkinga yakho. Angiyazi challenge that you are going through. But bathatha abantu abayazi. uNkulunkulu uyayazi. Njengoba wayibona nabantwana bamaHebheru. Nawe uyayazi. No Satan uyayazi. 3. Hallelujah. Uyayazi inkinga yakho. Uyayazi challenge obhekane nayo. Satan uyayazi challenge akununusela ngayo. God is aware of that challenge. Ngifuna ubambe lokho. Wethembekile uNkulunkulu. Hallelujah. Unjani uNkulunkulu? Don't make him an unfaithful God, because God is faithful. Okwakho ukumnikeza i-opportunity to deal, oh my God, with your challenge. It is very unfortunate kuyibhadi ukuthi uNkulunkulu akafuni ukufohla angene ngenkani asiza abantu bengafuni nento zabo. uNkulunkulu ulindele umuntu othi yebo Nkosi ngiza kuwe. Uyayazi ingxaki yami. Kahle kahle ngabe sikholelwana uma sizohlala nengxaki singaniki umnikazi. What would be the purpose ukuthi sikholwe uma sohlala nengxaki umnikazi wengxaki ekhona umuntu onamandla okuyisothembekileyo ongayisusa ngesizini yakhe masifikile. Uma ngabe uNkulunkulu engakwazi ukudila nalezi inkinga singathi sikhonzelani. Sishilo la siqeda indumiso wathi Nkosi ndithembe wena. Mandingaze ndidaniswe, mangingaze ngijabhiswe. Namanje ngisho njalo ngithi Nkosi ngithembe wena. Uyawazi ama challenges ami. Uyawazi ama challenges akho. Nkosi ngithembe wena. Mandingaze ndidaniswe. One thing, God will never force himself into you. uNkulunkulu ungakathathe ngenkani ingxaki yakho. Ngisho nezona akayikhiphi ngenkani unless wena ubonthi no. Nkosi ngiza kuwe. Ngidalula konke okwami. Susa. Yakubuka adanethi oh. Because lithi izwi lenkosi ufuna bonke abantu basindiswe. Sothandaza manje. Sothandaza. Sothandaza nabantu abathi Nkosi uma wethembekile thembeka nakimi. Nansi inkinga yami. Nansi challenge yami. Nakho kwami. Nakho kungihluphayo. Nakho ungivimba ngingakwazi ukuphila impilo yokushare i-life of Christ with you. Ngiza kuwe. Let's close our eyes. Yebo Nkosi ngiza kuwe. Ngidalule konke mangizwi Seguwe Jesu Yesuliwe Zisuliwe No
Sengiyathandaza. Ake wenza introspection enhliziyo yakho. Uyohlala nalengxaki yoze kube nini. Wethembekile uNkulunkulu. I want to invite you this morning. Usukume ume ngenyawo zakho. Shiyela kuNkulunkulu. Uyena uzokwenza umsebenzi because he is faithful. Le ndaba ayifuni abantu abaningi, ifuna wena wedwa. Usukume ume ngezinyawo zakho. Sithandazanye nawe. uNkulunkulu othembekileyo will deal with your challenge. Ngizocela kanye kabili bese ngiyabathandazela abamile. Ungasali nawe because uNkulunkulu uqonde kuzosiza wena namhlanje. Nize phambili simthandazele. Nemile nize ngaphambili. Nabasale ngephutha babajoyine laba beze phambili. Italule.
Sibongile Baba izwi lakho, sibongile Baba philisa kwakho, sibongile Baba umsebenzi wonke owenziwe kule ndawo, sikunika udumo ngakho konke. Sesiyaphuma Nkosi, sithandazela ukuthi ugcobo lwakho lube semabunzini abo bonke besendlini yakho, besingezile econcertini, besingezile kwi-social gathering, besisebukhoneni bakho. Akekho wafika kuwe wabuyela emvelambatha, busisa ifa lakho besangena emakhaya, bangene nenkazimulo yakho nogcobo lwakho. Sikhuluma isibusiso phezu kwabo bonke, ingakho sethu umusa wenkosi yethu Jesu Kristu, uthando lukaBaba uNkulunkulu nobudlelwano bamoya engcwele aphumule phakathi kwethu azabe uJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Nakho kuvuka komzimba